Ona msathi igama lami uX. Sathi yo namhlanje ukuthi ngisemandleni ukuthi uyabona ngingakasincede umuntu obu3. Hayi akapheli ngami. So mzazi ngiyanicela futhi one last time ngicela ukuthi niyekele ukufakela abantu ama 1.5. Angibazi bakhuluma njengami lezo zaziwa yini ngizizwa ngani. X34 is for free. Isipanisamo kushaya isipani. Ngirama ngiyifishe emanzini. Ngibhalele la ku X-Rip as long as ipaperwork yakho right thinde thina la sizokusika ivena ina next manje mase ngiphuma ziyawo asambeni Hola uthe Hola bra X bathe alright njani awuthabi ngakusiza ngane manje futhi kuninkinga man ngifuna ungincede ngilanda imoto yami umuntu wayithatha almost 2 years now hayi wena kahle ngathola i-accident ngekara then yalimala kancane then wathi no ucela ukuswap imoto nami uzozilungisela and then uzonginika imoto ehambayo ngabona kulula then I did that kanti unginika imoto ebhedayo yena okugayila ikara ya ungayila ikara but sekayithathile futhi okay and then yakho ikuye na why uyungishashayile bra X uthathe ithi ngikubekele story angibekele story sonke uthathe ngimnikeze imoto wanginikeza imoto yami iNissan iToyota Tez ngathi as long ihamba ngizohoba kanti uthathe iTez from somebody then iCentra uneCentral unikeze lo muntu loyo uyumenier umuntu okhona then wathatha umenier wathi iCentral yamhlula lona iCentral malibuyele back kuye wathatha iCentral ubuyisela kimi ngione iCentral for 17 years so ngayitshela ukuthi iCentral ngiyayazi ingabuya there's no problem about it ngamnikeza iTez back wathatha iTez walinikeza umenier ngabamba iphepha leTez kimi wathi umenier makasinikeza iphepha leCentral uzonginika lona which is another Central yanginika yona ngathola ukuthi iCentral yakhe fucked up yahlala kimi from last year April ihlele kimi namanje uzilo wazoyithatha during the process kanti ukolota umenier imali uthi kimi ukolota umenier 7,000 so umenier akafuna ukurelease iphepha lele Central ucela ngimide halfway ukuthi sithole iphepha ngamnikeza 3,000 on top of umgayikari yeah on top ngamnikeza 3,000 then this year mangilibele ngikhulumisana naye uza kimi ungibambise 8,000 athi kunomuntu ofuna ukuthenga the Central egame so ucela 8,000 ungibambise 8,000 uyothengisa le moto makabuye uzobuya sikhulume ukuthi eyami uzogcwalisa ngemalini phezulu kwale nginike yona utavela athathe yami so since ngimnikile wangitshela 8,000 manje akasakhulumi mina manje uthi uX akusize ngani awuthi uTex ngifuna ungisize ngilanda imoto yami manje le car wana le yakho ugcini ukuyibona I think it's a month now ithini inhliziyo yakho mayibona la yo noma ngibona noma dlula uyeza irebe usebele amathusakile because ulifake inye ipipe elisidudla so uthanda ukwenza lezo itile makangihlangana nami indlela inhliziyo yami ibasir you know one other thing that I think uthatha advantage ayo bra X ngumfundisi no ngiyasoda so he's taking advantage of that kudalwanyeka ngenze next so but so yena ukushayisha ngale 8 tower ngishayisha nini ukuthi wona umgaye 3.9 sinini yes ngimgaye previously angithi enye ngispende kuTez and then enye ngimgaye esandleni so uthi wena manje nale nyungu lena kahlahla kasayideserve ngoba manje already le car yakho vele uyayireva mangadlula lapha exactly bra X uhambe ngayo from last year 2022 April until manje kumthatha 3 weeks ukulungisa le moto beyifinto ezincane ifender ibumper iradiator ne-light yaku left ne-indicator manje awuthi yami okay right ke ngiyakuzwa ke ukuthi uX akusize ngani ngicela ungisize bra X solanda ikara anginikeze imoto yami phela angithi uthathe le yes2 uthathe yakhe back uthathe unesikhathi esingakana nayicovile le ibusu uthathe ngoMay this year ngoMay so from ngoMay ukufika manje it means manje urova ngale yakhe ikari ngiyakhe yawuthiphethe ezoyi2 I don't know ukuthi yesile yakho yes exactly and one other thing this guy man is a crook bra X iTez njengoba ngikutshela ngeTez iTez libuya ku teacher umenier umnikeze iTez wamnikeze ne 14,000 on top ubambe 14,000 udlulisela iTez kimi
unikeza umineri isenta umineri makabuyisa this middleman basibana kanje vele umineri naye usamkolota namanje umkolota imali i14,000 back mina kimi athi umineri uyasishasha akafuna ukusinika iphepha he never knew ukuthi ngizotrace ngize ngithola umineri ukuthi ukuthi wona le auction uyitruste kanjani njengoba ngithi ngigibela icentra for 17 years naye umuntu ogibela ama-centra wahlangana nami hamba nge-central manzi wangimisa wangi-introduce kwi-group yama-centra ete wona upasta wena ya lento zama-group zama-follow wangifaka nakula ama-group so ngingene kanjalo kula ma-group la akuphelanga 24 hours phela ya ukhomba amaphepha wakho mfana uchithile sengikuswile mina kahle kahle isikhala sakho sengisiswile ya so okay so lena yini le iphepha lemoto lelo X elinye ngilidonsile because lelana angithi alisa likhanseliwe elikuyi ndene yini la affidavit lesayenza wangishana lena mangithenga imoto then yena washoot wathi uzoziprintela so unomuprint walento kuye siye epolice station basitshela ukuthi ama-agreement weyimoto awazingeni abohata baba in wathi ngcono sizenzele that thing so wona kahle kahle into oziphethe yilezi ya yilezo ene lana hey this guy la iphepha le wangishiya nalo lethezi yena uyeweza nalelo phepha le lethezi lena yaka minier ya ika minier wathi no bamba lethezi lelo kuwe zothi makayenzane le agreement yakhe no minier so lama agreement into asijwayele uyozana lama agreement aso manje kusayine bani la uminier la usayinele ya but usayina i1 I don't know but mina ngisayine naye ngale so into asijwayele uye wathi no singayenza agreement bamba lezi zinto zothi uminier makasinikeze iphepha then mina ngikunike this back ngimnike this anikeze uminier ayi pastor okay no basibayisi saman bra I think ile calling yethu man enza ukuthi abantu basibayise kanje no akuna flop out time ngizongimela ngaphandle ngiyabonga shot ayizana bafethu ya yabona la ku-extrip uma ufuna ukuzizwa indaba hlala la ngihlezi khona zifikela la kimi mara into emnandi ukuthi upasta uthi mina vele ngumuntu onomoya ophansi and angeke ngize ngimthathe mawala as long as ama-platform aso asesekhona aku-extrip ngizomripota lo mjida uzoya ku-x ngimripota ngoba angeke azongenza kanje ikari yami yena manje makangibona ushaya imishishi la phambi kwami ushaya imishishi makade angibuza ukuthi manje ufuna ukuthini so uthi x ngisize silanda ikari yami nawo amaphepha ibiza mina imoto ucove zonke ikari la ngikhona angisena nix and isipani sami ukushaya isipani and vele yivari lo mjida sinzi vele ngoFebruary le kari lelo kusho ukuthi uyafana njengomuntu erentile isipani sami ukushaya isipani ngayo uthemba amaphepha is always mangathi right uthemba uzongenzani ungengizona themba mana ungiconfirmen hola hola uthemba bathe ngizokuwe ndoda ngizokuwe ndoda ngoba ngikuvalela vele ngivala ngabomu ngizokuwe ndoda ya angicimele yona uthemba kunjani ndoda Ngiyaphila. le awuyayazi le Undo. yeah umazi kanjani Ngokumacala wakhe. ukumacala wakho Yeah. no manje umacala wakho ungibhelela mana athi yathi x awungenele lena seyifuna wena manje le awuthi lena ingayikari okay right sinini yayicova sinini ngayikari iphepha sinini le phepha leli la kameniel awuthi awumtshela ukuthi size ngani uyakwazi wazi kahle yeah une almost 2 years uphethe imoto yami kimi mangikhuluma nami ngiyenza slim ngicela ikara yami bro ngiyacela ungenza slim ngikunika imoto ngakunikeza nephepha you gave me this car azanguthi unginike iphepha la le moto ngakunika izimali on top of that Don't say I'm the one who gave you imali. I came to give you 8,000. okhohle ukuthi before 8,000 ngakunika imali hayi ungakayikude unginike 8,005 ukhohle ukuthi ngispende 1.1 ethezini ukhohle ukuthi ngeze ngakunikeza imali ukuthi ukhona ukungilandela iphepha ukhohle lokho Amela Ndondo.
Nginama messages akho la efonini wakunoleyiza. Awakhipha Okay, uThemba. khuluma ke. Yasenzani? Ngithi khuluma le 8000 oyikhulumayo. No, iJC wayikhona lapha ekhaya. Khuluma 8000 oyikhulumayo. Angithi ukuthi angigaya ngemali mina. Ithi ngikhipha ama message akho wakunoleyiza la. Mamela ayikho into engiphikayo. Nakuthi angini. Uthi akaphi uvuma na uThemba. Uvumani. Karakho ikhona lapha esibayeni. Iphi ikari yakho? Wangafuni ikari yakho. Wangenza isilime enhle. Azange ngithi angifuni ikari. Yini into zami kuyenza? 2 years uphethe ikari lami. Ungarasi. Nokuthi udlala ngami. Angisile abantu ujwayele ukuba rob. Ungitshela mango angitshela ukuthi umenyer ukunikeza i10 ne7000. No ukuthi ukunike 14000. Kanginikanga 14,000. I can call umenyer. Asimpelele. Hawu, asimpelele no. Ukunike for ungenza islim ukuthatha i14,000 ne10. Nami ngikunika nemali ngapha nami. Angazi. Angayenzi lento leyo. Don't do that. Ungenza islim too much enhle. Manje wena uThemba wena okay right. Masolanda lenye ikari. Yena uthi umshiya nani? Okay, undonge mthengathi ikarakhe ngizoyibuyisa. But idaba ayilungisa. You understand? Kumenzi ikari. Akuhluphi ikarakhe uzoyithola. Akuhluphi. Yena uzobuyisa 8000 athatha ikari. But ikari yakho ngithatha ikarakhe ichayisile. Yabo, ikarakhe beyichayisile. I'm the one of olumsikari. Yabo. Babelapho. Barazi ithombe zekari kodlo ukuthi ikari beshayise ini. Ukodlo ukuthi belimele ini ikari. Bilebele. Ikari belimele. Bilima libhamba muzi. Yeah, Ibamba ne-light. ibumper ne-light ne-headlight ne-indicator. Bengahamba. If I'm a sense, I'm the one who will cut my sense and what do. Ikari yami ungakhohlwa ikari yami bengihamba ngekari yami. Yes, Ikari yami ayifanga engine. There's nothing oyenzile engine. Ukudonsa ikari bazoplug isensor. No. Plug isensor ifile ahead to ngifaka ama sensor mina. Phela udrive imoto yami almost 2 years. Mina angathi ngidrive No. almost No. from April phela. Mamela. From April. From nini ke? Uthatha ikari yami from nini? Le yakho ye 2 years ayikho. Le yakho It's almost ayikho. Hello Brapeki. Awuqeda awuthiyami. Uyamlanda ejeje. Nangu ngikhuluma naye. Faka ilo speaker uThemba. Uyayiphika ukuthi uthathe umnikeze i-10 ne14,000. Uyayiphika manje. Athi it's not 14,000. Okay. 18. Sheki. Sure. Imalini after yona? Ithi ngikufonele back. Manje wena awuthiyami masokufova le kari. Uthini manje ngopasta? Mamela. Upasa ngimthengathi. Phasa ngiyamnyatha ngiyamdelela. Kahle kahle. Wena ukhuluma nje ngoba nangu nenga. Ubafo ngimthengathi okay bamba nayi ne? Ngiyabuya kuwe. Right. Sharp. Ngamtshela ukuthi ngizokunesabring nalo la. Ngizokunikeza lona. But libheke iqala but ngisalungisa ngifaka amavili ngenzani. Ungalibona nalo likhona. Angikhombe lo. Ithi akubonise le moto angibonisa ungitshele ukuthi yini. Epasa mina ngifuna ungitshele le kari leyo uyayifuna na. Angikhombe yona uThemba. Phelile le kara le akusimoto le. Angikhombe yona uThemba. Imoto wangayithathi ifike imoto. No, but yakho chase. Beso ikara yami. Benje. Chase. Benje. Phela ngineyithombe zekara yami uyakhohlwa. Fucked up. Fucked up. Uyayazi fucked up. Uneyithombe zemoto yami. Angikhombe le thombe. Hey, ngilungisayo. Ikareke yalungiswa ngemali yami. Ikareke yalungiswa ngemali yami Joka. Ikareke yalungiswa ngemali. Manje wena uthi umgadi. Bengiyayilungisa le kari. As much as ngalungisa ikari yakhe. You understand? Ikareke isibali ngayilungisa. Yabusana. Ikari kasibali beyichayisile. I'm the one who mela sipani aspendi you ngalungisa ikari. Manje wena unesikhathi singakanani uva ngekari yakhe? Angasikhathi sikwanga ngekari yakhe. Tshela mina ukuthi singakanani. Isikhaphula bantu do. Ngoba iyahlala kumele ngilungise. Hey, phela ngiyaprove lana yokuthi uthathe imoto ningimi ma. Uthathe imoto ngo-April last year. But I had to. It's not more than a year. April last year. More than a year. Makathi uthathe Angimuthi. No, but no, we were the one who chasing ngemoto ngayilungisa mina. Ngizamukuphelela la mbabheki ukuthi siyakhiwa la. Ngizamukuphelela ukhulume no-ex la. Sizombona mbayimbayi. Hey. Alright. Manje awuthemba umtshele ukuthi manje sizeleni la kahle kahle. Ngizele ukuzothatha ikara yami. Sikova yikhaya. Yeah, yona i-JCY. Yes, sizoya kumenza. Yona i-JCY. Afika thatha ikara. Imoto yomkhona manje nama-penalty we-disc. Phela ithi ngikhumbuze ngakunikeza imoto angicela ukuyibhadala i-disc ine-2 months ku-February. Ngayibhadala February. Ngithi ngayibhadala February ikara. Ikari bovakayo bengakhuludi. Hey, bengibaye ngayo. Behamba le kara. Chase bengakhuludi. Hey, yabo. Nale ngitholile ngayithola ngayilungisa. Ngithi ngo-February this year bephela i-disc imoto yami kuwe. 10 months kuwe. Lalela ufuna ikari yakho? Yeah, ngiyefuna. Nowahala. Ufuna nini manje? Yeah, now. What do you mean? Asibasithatha. And then une 8,000 yami. 8,000. Une mali yami uyithathile ke. Okay, which is malini? 3,000 plus 1.1 engispende testing is 4.1. Une almost 1 year ukibela imoto yami. Nina ngingana car.
awuyigibela ikara yami Sure. engazodlala ngami uzonginikeza imali yami wena yokugibela ikara yami mina ayikho into engibambile yakho ayikho into ngilibele ngiyigibele yakho Umfundisi, yabona namhlanje umfundisi ayikho nginika imoto Dila naye. look at this car bheka le moto Dila naye. Nyuka ikari yakho. noma ungenzani fanele unginike imoto yakho Ngaba sona ikari yakho. okay imali whatever imali uyifuna ngicela wonke le moments nabo abantu bestratasini bayazi ukuthi kunini ugibela imoto le blue niyayazi bayazi kufanele ungibhadale ukuthi kunini uyigibela ikara yakho 8,000 yami. what I still can't get it eyami Uthi eyami yona uyibali ngoba ni 8000 Yeah. Alright, kusala malini 3.9. Le 3.9 uthi imali nazo ila malanga la ugibela ikara yakho. Islam liyakoloda as we speak ubani uzobhadala i-disclam and ngiyabhadala ngani ngiyabuza Indleko ze-discs. siyobhadala ngani Ngizobhadala mina indleko nini uhlulele ukuyibhadala akunikeza iphepha ukuthi wenze change ownership wahlala ngalo more than a year ungayena Manje wena kahle kahle usho ukuthi le karo uyayicofa wena. ikara yami ama straight mama straight ngithe yami imoto ama straight ikara yami ama straight Asivayi. Mramenzi kunjani mfuthu wami asikisi Mramenzi ukuza la kuwe mfethu wena ngiyazi Ekuse. Yeah, no. So kunjani? ngize lana ngilethe opele ngizofuna ikara lami Asifane kancane. yeah Ubhuti. Yeah. Lo. Alethi imoto uyithengisile. yeah Yo, le moto inomnikazi. uyithengisile No. Le moto inomnikazi. Is an story. Yeah. And then Le moto ayizanga ngopeni la izongomnikazi ozoyilungisa kimi ngivulile engine iyalungiswa manje. Okay, yeah. Umnikazi wayo ubheki. hayi Emsebenzeni kuwumanje. Ngizoyilungisa. Izolo bekala. ubheki. Yo. Enothi akantoni uyipayisa kanjani ikaro ngaseya. Relax. Angithi deal bese liphasi processing. So deal bese processing. Lale kari. Relax, wait. Leyo moto Bexing. ngangimnika. Ngangimnika ngoba ngani. Ekune problem nge-JC1 ntwana yami. Leyawuthi ngayithatha kuyikari. So njengoba njengoba kune swap deal. So uyayishintsha kubafu sekafuna ikari lo. Understand? So into engayenza mina Bexing. Ngicela sibagaye and then mina ngizogaya ikari kulezi zabo. Lo muntu akezela ngangikunika imoto. Yeah, no, imoto angithi lo muntu Mangisho awuthembi ungabi difficult. Uyasho leyani phone ngathi mkhaya. Yeah, sure. Lo muntu ufanele azolanda imoto ezandleni zami. Yeah, so mina ngizogaya nokhuluma ikari. naye Yabo mina ngizogaya isibali likari. Leyo moto Ngoba nje sekuno X. U-X direct leyo le yase TV le yabo. X3. Yeah, no, ngicacile. Yeah. Sure. Endoda phela manje indaba ezandleni zami yabona. And ngihamba ne-original owner yale karo yabo. And manje mina isibani sami ukushaya isibani. Okay right. Njengoba ichaza indoda ukuthi okay no mina nawe senzoyilungisa masobuye esipanini agaye kwezakhe ikari. Mina vele mina ngiprocess isami isibani. Athi? Sure. Uthi akuna flow. Akana flow. Hello? Kunjani? Awunothi uthi. Elabe yakhe. Hello? yeah if angasinike phela fanele sibambile Kunjani? Awubancane. Kunjani? Uyayizwa inkulumo ekhona la noPeli? Ya ngizokunikeza ikari yami. Peli phela Okay, sure. Imoto ishekile. Right. No. Imoto yabanika na. Phendula mina ukuthi Mara kuyima ngithi ngithengisile phela wena ukhuluma ngangigaya. Mara uthatha imoto yakhe phela ngini. That's why wena menzi wena khuluma naye yeah when you right no when you right ngingana Umuntu imoto seyithengisiwa isekho. yeah wena that's why uthatha lo imoto lo muntu ufuna ikari. Lo muntu kufanele zala waye kufanele kunikeze imoto ngase. Okay, mara khuluma naye Seyakho kwamanje yalo muntu. Maruya Uyamtshayashaya. angimshayashaya. Hayi ungamtshayashaya. Unekari ozoyithola. Hawu, wawufuna umrobha umuntu Ngeke umuntu lo ngoba ngimtshayashaya awume phela. Hello? Uthi kanze njani kumnika imoto? Angithi uyazi ukuthi imoto siqhaqile engine, siyayilungisa. Ngibanike imoto injalo nango or ngingabaniki. Or wena usafuna ukuzoyiqeda noPeli kuqala. Cela ungayifuni. Phela imoto kufanele release yini? Akunankinga, ngikhulume naye kuqala. Ngikhulume noPeli. Yeah, sure mngana. La ngino X-Men la mfethu.
ngenza uthi ufuna ukumtshela umenza ukuthi angikayikari. Oya mfana bamba ke. Ringanayo le out. Uyitshela ukuthi if awumgaya wangamgaya if uyamgaya uzwele. Oh bayidonsa nenjini yayo yamaphephethu kanjani? Noma ngizoyilungisa mina ngiyamali cara kunaflow. Ithini inkulumo? Uthi uzoza mawube emsebenzini lapho mara nganikeze emoto benedonsa. Yeah, mina ngizoyilungisa Iva ikari manje. Lasibhayi. Ora tasithobe esigaya ke. Manje wena manje uthi sivaye shucova ikari engana engine. Ngithi right asiyeni. Ora tasiyama sivaye. So hayi. Bo Kokoko Muslim. Ngitwenza injini overall. Manje amapipe we-aircon manje wayiswancampula manje. Hayi zokuba umakhenika phela uyoyenza. angamkeleni angamhleli wona amapipe ekhona Bengenayo khona nawe yakwazi. bengana ekhona Oh. what do you mean bengana ekhona lekara what do you mean bengana ekhona lekara Ikarmane ekhona iba nale sikukusala ibe nale sasiseko. Lamapipe lawo angazi uzama ukungitshelani ngoba akunama radiator wethu awekho angithi wait yeah, but apho njoba ngitshela mawukhanda engine leye ekhona ayikhishwa. So kusho ukuthi ayikiradiator ikumenza ngeke ayibeke lapha izinto. ya manje wakhuluma ngathi ukhuluma esi bengekho radiator into isho yabona ukuthi mangithi February angikhohle February 2023 bephela then you came to me on March masihamba ngemoto engana disc ngithi uyabona ukuthi ala akusekho problem ayihambe vele. nokulungile ya mayihambe right mina ngibonga mangitholile yabona noma isoy yami noma ngayithatha ngifaka umlilo akusana ndaba ngibongela nje ukuthi senzo noma ngayishisa nginandaba Ngilungisa ntone. Explain. Okay, mara ngizothetha naye sibala. hayi uBramezi ngizokhuluma naye Uzokhuluma naye then endoda kaTonele why le muntu ufuna ukuyilungisa uyamqwala umuntu lona kwenzakala angeke angilungisele ikara uzongibhelela ngisho lapha ethulitha ngayithatha ayifake. Yafana noma ngakubhelela angeke angenzele into uzenza into right. manje ngenza kanjani imikhuba yakhe asilayishe sivinal ngimbize lo right ya makeze right imoto yena Awuthembi sure la ikari mfana yeah so ayingiyabona Brex yeah so ngike ngakuthembisa ngathi awuthembi mina akithoma there's no way ngayihlowa la iliso ngitlo ifethu ya ushilo Brex yakho green neushilo lekho white yeah so ngiyavuma nami ngiyabona ngiyabonga kakhulu I don't wanna lie yeah it's almost 2 years this guy phethe imoto yami angafuni next esa so today uyaphika izinto mara kusana ndaba ngibongela noma as long as ngiyitholile kusenjani akunandaba mara as long ngiyitholile awuthembi yeah but masiski ngiyabonga mfuthu ngiyabonga kakhulu sponsor ngishaye ayosishayila ngifuna ukuhamba manga uzongena ngayi truckeni awuthembi neso tabra yeah so Ona mzansi ke ngasho ngathi ngiyazivulela ngiyazivalela there's no way gore ke ithome ke so ifethu kanti ke namanga kanti lenzajanga kanti so sponsor ngishayile vele njengoba ngishilo ngike ngasho ngathi kusase early for mina ngisaba ngena somewhere futhi ngoba at least as long as sakwazi ukuchinja one story one life at a time umehluko uyenza kahle ngifishe emanzini ngirame emlilweni ngiyazivulela ngiyazivalela akithoma kayifezi asambeni